Uyazi abanye ke, abanye kasibangi lutho nabo. Sibanga ukuthi sazwana nabantu ababefuna ukuzwana nabo bona. Abanye ke sibanga impilo lesiyiphilayo. Babone ngathi thina kayisifanele, ifanele bona kanjani? Ngoba sonke phela lempilo esiyiphilayo kasisikhethelanga, sayinikezwa. Abanye kasibangi lutho nabo, sibanga ukuphila emva kwezifungo abazenza izolo zokusuku namhlanje singaliboni. Manje bayathuka-ke uma besibona sadla nhlamvana. Cabangani-ke, sibanga ukuphila kwethu ke nabanye abantu. Abanye kasibangi lutho nabo, ayikho into esiyibanga nabo, kodwa kufanele ngabe khona into esiyibanga ukuze bezwa ngabe sikhuluma kambi kwabanye abantu. Manje ke ayikho-ke into abangayisho ngathi kobani, ayikho into esiyibanga nabo. Ukube benginomfundi la, bengizosona mfundi, awubangi lutho nabo laba. Nibanga ukuthi uthisha uma efuna ukubiza igama lomfundi eklasini, uvala benze igama lakho. Manje lokho ke ngiyakubanga. Abanye fanele ngabe kade bashada, inkinga baphika nabangani babo, imishado yasabaphutha. Manje abangani babo sebeshadile, bona sebevukwa umona. Abanye kasibangi lutho nabo, sibanga usibona abantekenteke, kanti thina singomafeli enkanini ke, noma bezama ukusicinazela kodwa siyaphakama. Abanye sibanga ukusibona bathenga idasa la 5 rand, thina sibe sithenga idasa lo 30 rand, kanti abanye babehle komunye ukuthi uzala kakhulu kodwa uyahlupheka. Manje lezi zingane aziningi azele izona seziguqula impilo yakhe, zimphilisa impilo yomntakabani. Kangisho ukuthi zalani kakhulu ngokuba izibusiso kazifani. Abanye asibangi lutho labo, sibanga ukuthi siyabezwa uma bekhuluma kodwa kasibalaleli ngoba siyazi ukuthi izinto abangasitshela zona zingasifaka eweni. Abanye kasibangi lutho nabo, sibanga ukuthi bayabukwa nje, kodwa uma kubukwa thina siyabukwa, sibukwe maqeda babuka-ke babamatheke bese besithuphela ngisho amehlo. Abanye sibangi lutho nabo, sibanga ukuthi asasincenga impilo, bona babebencenga umjolo. Manje kulo mjolo babona sekufuneka imali, kanti thina kule mpilo sasincenga sesaqala sesisola imali. Igama uMalimaza njalo. Ewu, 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 ewu madoda. Hayi, siyathokoza kakhulu mfoka Malimaza. Ngiyabona ukuthi njengoba bengithembisile, ziya ngamagama enkehli lokho engikuthembisile, ingosi icabazi lemcabango, inkundla yamaciko. Sisawulokhu siphushe njalo nje, sikusikela kwenonile iphekwa ngomhluzi wenye. Hayi, ngiyabuthokoza kakhulu qhawe lakithi. Ngiyabona ukuthi futhi kukude la.